indlela afika ngayo ngenza ijuice ndekuhlalwe ya nangendlela egqoke ngayo wahlala ke nje mfethu waveza mhlophe ke lo muntu wesifazane wafika nje ngalingeka nami njengomuntu wesilisa kwaqala lapho nje ngalingeka lapho nje. Sanibonani babukeli bethu emakhaya, siyanibingelela futhi siyanamukela ohlelweni lethu iSolva Zothi. Sesiphinde sabuya futhi ne-episode yethu entsha sha. Igama nguThembinkosi Mungu, umfana ongenayo ibongelo ngibongelayo ngithi Danko. Namhlanje ke sihlangana nobaba uMagaye la eduze kwethu oyi-former pastor, sosho njalo ubeka umfundisi phambilini. Njengamanje ke akaseyena umfundisi, uthi ke wabaleka la ekade enebandla khona ngenxa yezinto ayesezenzile. Kodwa ke ngeke ngichaze okuningi ngoba ukhona la eduze kwethu, sotetela yena nje kube uyena osichazisayo, asinabele kahle hle udaba lakhe ukuthi kwakuyinto kanjani. Baba Magaye, kuyaphilela? Baba siyaphila njani? Hayi siyaphila nathi. Siyaphila, sibonge kubabukeli, sibonge ukusamukela ngendlela okuyiyona. Nguba Magaye ngucele nguNdosi. Komsengulelo ngomemeli yakhahlela. Magaye. Yeah. Lana mfowethu ngibe nenkinga kodwa engeyami inkinga nganoma kwekhona okukhona yini kodwa ya ebandleni benginebandla i-Oasis Fellowship Center. Lana menginebandla i-Oasis Fellowship Center ngikhona ebandleni ngithandane nabazalwane abafazi babantu khona ebandleni ngaphakathi. Okay. Ya omama nje nabanomzane bekhona kodwa ke ngakwazi ukuthi ngalala nabo labo bazalwane. Ngalala nabo kwavela ingane ezinye zizona ezami nami kodwa ngoba bengithembekile kodwa ngoba nakho ke ngizoyiveza manje angisakuthandi lokho ngifuna ukuzohlambuluka nje ngaphakathi kwebandla ngaphakathi komphakathi ukuthi yonke into ibe ngendlela eyisima ngathi noma bazokwazi ukungamukela abafowethu nodadewethu nomphakathi. Magaye uthena lokhu bakwenzeka endaweni yasemakhaya la unebandla khona. Yebo kunjalo indaba. So umfundisi osamncane. Bengumfundisi osamncane ilingo nje ezaqhamuka. Ya ingaze engaqhamukela nombani. Kahle kahle ufundisi bakho wawukade kukhona into oyibhekile noma wawukade nje kuyi-calling, wakwenza kanjani ukuthi ugcine usumfundisi? Was the calling from God, was a calling from and I went to school from uyofundela ufundisi. Oh yeah. Yeah. So waqala kancane wagcina usunebandla. Ngagcina senginebandla mfowethu, let me khona ibandla na amakhosikazi aqoka kancane. So nami ngagcina ngisengilingeka. Iyona nto leyo eyangilidela ukuthi ngifike kulesimo sesingivelele njengamanje. Kanti umthetho ubungekho yini mhlawumbe amabandla abanemithetho ukuthi mhlawumbe umuntu wesifazane ugqoka mhlawumbe into engezansi kwamadolo noma nje bengekho lento umuntu begqoka mathi befuna ugqoka ibhlukwe agqoka ibhlukwe? Ukhona umthetho mfowethu, ukhona umthetho mfowethu namanje usakhona kodwa manje nje ukhona umthetho and bayakwazi ukuthi baphinde bangicontact eceleni. Yeah. Bede baxhumana nami, that's why so sekwenzeka lezo ilingo le. Mhlawumbe uthola ukuthi umama wasekhaya akekho mhlawumbe usetohweni, mhlawumbe ngikhona gcina sekwenzeka le isimo esifana naleso. Yeah. Mhlawumbe bangakhi nje isibalo sabantu besifazane abebengaphansi kwenkonzo kwebandla lakho ogcine mhlawumbe usulala nabo? Mingachaza nje mhlawumbe bayishagalolunye. Shagalolunye 9 yebo. Kubona lapha uthe bekwenzeka mhlawumbe umuntu egcina sekhulelwa kodwa ngoba umfundisi ugcina sokuthi akathi ingane akuyona yami yababa khona lapha ekhaya. Mhlawumbe bangakhe nje owabakhulelisa? Minga estimate nje mhlawumbe ngisi mhlawumbe babahlanu. Manje ingane zakho zonke lezo? Ya kuyingane zami kodwa phela azazi ukuthi uyena ubaba ngoba nathi siqiba phela ihlazo. Yeah. Manje ikhona yini mhlawumbe ezinye izinto obozenza ngaphandle kokulala nabafazi babantu, ukhona okunye ongekuhle obukwenza ongenziwa ongalungele umuntu omfundisi ukuthi akwenze?
ya kukhona mfowethu. Wenzani? Ya kukhona bengeke ngiphuze mfethu utshwala nje, bengeke ngiphuze utshwala kodwa ibandla likazi lengibamba ngoba bengihamba le ndlela lezi engazi ukuthi ngeke bakwazi ukuthi bafinyelele khona. Yabo mhlambe ngisuka nje ngibe distance. Cause nami fanele lokhu njalo nami ngibalekele i-dignity yami, isithunzi sami ukuthi sikwazi ukuqoqeka ukuthi njengomnumzane njengomagayi nje ukuthi akwazi ukuthi zonke into zakhe zibe sesimweni. So ubophuza ngayo imali yomnikelo? Bengiphuza ngayo mfowethu, bebenikela baqede iphuma inkonzo ibuye ize ekhaya ukuthi umuqoqa umnikelo ngithathe mekulelo 1000 ngithathe lelo 1000 ngihambe ngolidakwa ngihamba ngiphuza utshwala. Kodwa abazalwane bengazi ngesonto ngilungiselele ukuthi fanele ngikwazi ukuvuka. Ube umfundisi? Ngibe umfundisi. So mfundisi, umzalwane wokuqala nje owalala naye kwenzakalani nje uzuqala nje uthola isibindi nje sokuqala qha nje ubone ukuthi hayi abazalwane kuyalaleka nabo? Mfowethu kushusa ake ngithi nje kwakumgqibelo. Kwakumgqibelo nje kushuthi uyafika umama umkhokheli wasebandleni. Umama umkhokheli wasebandleni uyafika nje kushuthi ulethe imali yesikhwama yebandla. Kushuthi mefika nje mfowethu alethe nami ngenza ijuice. Umama wasekhaya akekho usetohweni. Ufika nje ngekhathi zabi mina kwaku 10 eksene. Uyafika nje so mefika indlela afika ngayo ngenza ijuice ndekuhlalwe. Nangendlela ayegqoke ngayo wahlala ke nje mfethu waveza. Mhlopheke lo muntu wesifazane. Wafika nje ngalingeka nami njengomuntu wesilisa. Kwaqala lapho nje ngalingeka lapho nje. So wase approacha noma? Ngam-approacha mfethu. Wavuma? Wavuma. Wasinambaba kahle le mali kwakumele ayilethe ngoLwesibili olalikade lidlulile. Kushuthi yena wakala ama-shift amama ukuthi ungena kanjani. Washo nje wasinambaba kade ngangifisa ukuthi ngibe nawe. Kade ngangifisa ungibatha nawe ngobeni. Wasuthi nawe gaxa into ecijile wangasapholisa amaseko? Ngiwapholisanga mntaka baba. Angiwapholisanga. Nami vele ngangikade ngilapho kuyikona ukuthi ngangeke ngikuveze lokho. Ngoba phela I'm a leader, so when you are a leader akufanele kube wena owenza into eyibhad. So baba kanjalo nje. Kumele wena ulinde bona. Kumele ngilinde i-action yabo ukuthi ikhamba kanjani kwenzakalani. Hayi yezwa mfundisi. Hayi kunjalo nje mfowethu. Kwenzeka kanjalo nje mfowethu. So iloko nje kuphela ubulala nabantu babantu. Mase kuba uphuzo lidakayo. Ngidla ke nezidakamizwa ke lezi ezikhona ke nje untashi khona lento kodwa nje njengomfundisi ngiyibeka kodwa esigamekweni esiright ukuthi kungabi khona ongibonayo. Manje kwenzakalani ke lento eyenza ukuthi ugcine sowubaleka mhlawumbe noma ke wabaleka kanjani ngayiphi indlela? Angithi ngakhuphuka ngithi ngiyokhuleka entabeni ngithi ngiyolanda amandla kuKristu Jesu ngoba ngiyayibona lento le ukuthi hayi ayihambisani nami angiyithandi, kodwa manje ngithi ngiyolanda lento le kuNkulunkulu, ngithi ngiyolanda amandla. Ngithi ngiyolanda amandla kuNkulunkulu ukuthi Jesu Kristu angisathanda ukuthi lento le engiyenzayo ibe khona. Uyabo, kodwa manje kwagcina ngingenzekanga, kodwa nje angithi kahle ngathi ngiyoceba kuba uNkulunkulu ukuthi lento le yiphutha because uyangibona yena ngithi umdala weinsuku. Uyangibona yena ukuthi lento yenzayo umzalwane musu ukucasha ngezwi. Ngoba manje mukucasha ngezwi ezinye izinto mfowethu ayisani phambili. Ubanjwa lezi zinto lezi. Ngibanjwe lezi zinto lezi. Fanele ngabe ngiqhubekela phambili ngenze ezinye izinto kodwa manje sengibambezelekile. Khona into obuyisebenzisa mhlambe ke umuthi noma into nje ezikanjalo ezenza ukuthi abantu bakholwe into oyishoyo noma bakulalele? Injalo indaba ikhona mfowethu. Ukhona mfethu umama wanginika nje okuyiqhuzwana nje bengisebenzise ukufaka phansi kolimo. Ngithi mengikusebenzisa ngikhuluma nabo bengambingelela nje umuntu wesifazane bengasageji ubezwa yonke into engishoyo. Ngoba ngenxa yalento le esuke ikhona ngaphathi le kade ngisi yebo mfethu. Ebantwini owalala nabo abantu abadala kuphela abafazi babani noma khona nezingane? Even the teenagers I did. Yabo nje ngiyakhumbula khona umunye ulokhunjana khona umunye umntwana nje wangala eMgababa okhonza khona enkonzweni. I think was 22 23 years. Kodwa salala naye kodwa naye wagcina futhi sesibona isimo sokukhulelwa waba naye kodwa ke ngathi ngakuvezi lokho ekhaya umntanami ngamcela nje ngathi umntanami ngakuvezi lokho ekhaya.
kodwa wakhulelwa nje unengane nje yakamagaya unengane nje yakondosi engazi ukuthi ubaba wayo wena cha uyazi yena ukuthi Sengisho phela ingane yona cha phela amazi ubaba wayo wangempela iyamazi ubaba wayo mina phela ubaba wayo wangampela kodwa ngathi mina sulela isisu ngalosu uthandana naye Mfowethu so ungitshele ukuthi wabaleka ke lapha yana ke la washiya phansi ibandla yena wabaleka sokusaba noma khona abasebekubambile ngakho ngingaqambi nje mfethu amanga ngabalekisa ukukona ukusaba noma ngangitshela ukuthi bakhona ngitshela ukuthi sibeyazi mhlambe abazi mhlambe nami ngangitshela into engekho kodwa nje ngaba nalo lovalo kodwa ngabona ukuthi njengoba nje sengila mhlambe uNkulunkulu ongivikelile yeah so manje ingakho ngikwazile ukuthi hayi ngcono ngidede so njengamanje into ofuna ukuyenza ufuna ukuconfess ukuthi abantu abakwaziyo njengomfundisi uthi kahle kahle wena bungasiye lo muntu lo abatshena ukuthi uyena yeah kahle kahle ngifuna ukuconfessa nje empilweni ngibuyele empilweni eright nje njengomuntu bengiyona umfundisi wasibhayikholing party manje kodwa izinto ezazenzeka kwangazona ezami ngangayithandi lezi zinto ezazenzeka ngangayithandi kwabo ukulingeka nje kwabantu besifazana bangakwazi ukuthi nabo bangayihloniphi mebeze evangelini njengomuntu wesilisa nami bagqoke kancane nami ngalingeka lapho njengoba umfundisi ngalingeka lapho nami kodwa ngibaphusha ngemali kodwa ke wena ke uma ubona ukuthi abantu besifazane bebe nokuzilahlela kuwena wena ke njengobaba kubona umsebenzi wakho ukuthi obabuyise endleleni angithi manje wena indaba ungakwenzanga lokho bengikwenza lokho namanje ngisakwenza kubona bona kusho ukuthi they have I picture yami wrong bengikwazi ukwenza lokho even nabo akekho umuntu bengibaphilisa ngendlela eproper kodwa manje kwasho ukuthi phela nami ngumuntu wesilisa ngineyinkanuko yonke lento leyo iproblem nje iyaba lapho bhuti manje future yakho imi kanjani ebufundisini usazimisele ngokuthi njengoba nje ubize thina ngithi ubize thina maningi abantu abazobuka le show babone ukuthi ke kushuthi wena kahle kahle umuntu kanje mhlambe ngiyasakuthemba abanye asazi ukuthi abantu bazoreacta kanjani future yakho ke ebufundisini usazimisele yini ngokuthi uphinde ube umfundisi ngelinye ilanga noma kakhulu ngisayimisele mfowethu kakhulu ngisayimisele kakhulu ukuyena umuntu ukuthi uchaza ngayiphi indlela ngokuthi yabona muke wayiveza kumuntu wayitshengisa ukuthi ohlele ngezantsi wayitshengisa ukuthi utshengisa ukuthi lento leyo kanje so sesekile kuyena umuntu mfowethu but ukudlula ezimweni nami isimo lesi besingafica nombani kodwa ke manje ngiya accept ukuthi sesikanje that's why ngiyiveza lento ibe visible actually you understand ngiyakuthola manje izingane zakho ke lezi ke eziko baba bezongasibona uthini ngazo ifuture ikusasa lazo ngokwakho uzoyiyeka kanjalo le ndaba ihlale sazi ukuthi obaba bazi labaya noma uyafisa ukuthi kwaziwe iqiniso ukuthi wena ubaba njengomagayi nje mfethu ngithi mina ezona izingane zami nabo olokhunjana omawazi ukubona kodwa yabo nje ngikwazile ukuthi ngize la kumabona kude ngikwazi ukuzoyiveza kusho ukuthi akuyona into engiyifihla kusho ukuthi into public actually yabo le into public so uthi kuzoba kuboma bazi ukuthi bayakuveza yini injalo nginjalo nje so enye into engiyibukayo la ukuthi mhlambe abazoziveza bazosaba ukuthi bazochithekelwa imizi yabo mhlawumbe abayeni babo bazobaxosha emakhaya mangabe bethola lezo zinto lezo so uthini ngalokho ungaphatheka kanjani mase kufika ke umuntu esethi ke kulungile ngiyaveza ukuthi ingane yakho umyeni wami kodwa umyeni wami uthi asangifuni usefuna ukuthi sihlukane kahle nje mfowethu ake ngithi ngicela ngikhulula yabo nje ngila ngikhulula zona izingane ukuze ikwazi ukuphila ngoba mhlawumbe khona izinto engayiphazamisa kuthiwa ukuthi kanti ekhaya lakho likephi
ya fanele zazi nje kacela ukuthi kuyukacela yazi ingane ukuthi ayona yakanondaba yona yakabani bani ya so amazwi akho nje ongawabhekisa kubantu abasontayo abakholelwa nje kubafundisi babo kakhulu isifundo nje wena osifundile ungathini nje kumuntu wesifazane okholwayo nje ngale situation yakho kuyona nje manje umuntu wesifazane nje advise uthini ya kumuntu wesifazane nje okholwayo omaziyo uNkulunkulu yenge nje akamazi uNkulunkulu agcine futhi kuyena ayihloniphe futhi before futhi asuke ekhaya akhulekele umuzi wakhe akhulekele nala ayakhona bese ekwazi ukuthi naye bese eyayizotha ngoba nabo bangalingi abantu noma ngaba ngene bomfundisi nje noma ngaba abanye abazalwana bakhona enkonzweni ngaphela kukhola umfundisi kuphela wesilisa bakhona nabanye kodwa nje sengisho ukuthi abakwazi ukukholwa bakwazi ukuzehlisa bagqoke ngendlela efanele ukuze bangakwazi ukuthi basonele so amazwi akho kumfundisi ke uma uthi nje njengamanje khona umuntu omfundisi owenza lento oyenzayo njengamanje ungathini kulowo muntu mfowethu ngeke ngithi nje kuyena noma ngabe kuyavela okuvelayo kodwa mfowethu ngicela uhloniphe nebandla ngoba uzakhela ngisho negama elimbi ekugcina kosuku ungcolisa igama labanye abafundisi abakhona mfowethu siyakuzwa siyaluza udaba lakho futhi siyabonga kakhulu ukuthi ube nesibindi sokuthi uvele ngaphambili nale nkinga le osuyidalile ebandleni yakho nasebandleni so njengamanje thina ke sikwenzile umsebenzi wethu ukuthi sikunikeze iplatform yokuthi uziveze nokuthi uzi-express ukhulume ngokukhuleka kuwena so njengamanje ke njengamanje nje wena masuka la ubheka ngakuphi nempilo yakho ngempilo yami njengomagayi nje ngempilo umfundisi ngempilo yami ngifuna uqala kabusha kahle empilweni even though ngiqale kabusha noma ngabe likhona kodwa nje bazi ukuthi babe ne reality kumina bakholele kumina bangasabheka emuva kodwa babheka moving forward ukuthi kusukela namhlanje siya kephi kuze kwazi ukuthi kuphile nezinye izingane ukuze igeneration ezokwazi ukuthi ize ngakuthina ikwazi ukuphila ingawenza ama mistake enziwe yithina hayi man ukhuluma amazwi angempela ukhuluma njengendoda njengamanje ngoba ukhona abanye abafundisi abasoke bahamba bahlangane nezimo ezikanje so wena ufuna ukuthi umuntu umehlangana nesimo esikanje asigwebe akwazi ukuthi ezinye izinto mfethu ayikho into edlula umthandazo because uma ukhuleka mfethu akekho umuntu osiphethe ngaphandle kwaNkulunkulu zonke izinto iphethe umdali khona nje ongakhona mhlawumbe sibhede lesibheda khona kodwa sazi ukuthi sicela izinto ukuthi God guide us sikade uNkulunkulu yabo kubo yena ofika kuqala kuthina sithi sizenza izinto kodwa yonke into sibe siyicela kuyena singafaki izinto ngaphasi kolimi singa-edit mfowethu singafaki izinto washaya mfowethu singafaki izinto ngaphasi kolimi ngoba manje ngesikhathi sesi-editha manje sesifake impilo yethu asamtrust manje uNkulunkulu kanti kuyena umnikazi wezinto zethu uyena osiphethe hayi kulungile futhi siyakuzwa futhi siyabonga kakhulu njengamanje ukhuluma njengomfundisi siyathemba ukuthi futhi nabantu ababukelile bazofunda kuwena ngalamaphutha akho owenzile exactly siyabonga kakhulu ke babukeli bethu emakhaya ubaba uMagaye eduze kwethu nisizwile udaba lwakhe bakwethu siyacela ukuthi ke lapha emakhaya nenze into eright ni share ni comment ni like ni subscribe ukuze nathi sizokwazi ukuqhubeka sinilethele izinto izitori zabantu abafisa uconfessa njengoba uMagaye nabafisa ukuthi nje badlulise izinto nezifundo emphakathini siyabonga